IsiZulu sithi isikhuni sibuya nomkhwezeli. Kunodaba la lwesimame osibhalele mayelana nesinqumo esijulile asithathe ebusheni bakhe. Lwesimame igama lakhe uHelen van der Merwe, udabuka ngapha endaweni yaseMpangeni eNgwelezane. Ngo-1976 kwesakabiyela, uNonhlahla wayenza uForm 1 esikoleni ena-16 years old. Kuyabamuphoqa ekhaya kubo ukuthi akagane esinye isiqhumama sendawo sasinomhlambo weyinkomo kanye nemali. Kodwa uNonhlahla wayengasithandi lesi siqhumama ngenxa yokuthi sasisidala. Siqhubekile lesi siqhumama sifike ekhaya kubo, nasekhaya kubo bemphoqelela ukuthi akasigane lesi siqhumama ukuze sisolobola. Kodwa yena ukwadecide ukubaleka, wahamba ohlala nosisi wakhe omdala owayesebenza kwelinye iplazi ehlala kwenye inkopholo eyayibizwa ngokuthiwa kaSigombe. Uthe mayifika uNonhlahla kule nkopholo, wacela usisi wakhe ukuthi akamfunele umsebenzi kwelinye ibhunu eli-owner le nkopholo elibizwa ngokuthiwa uBhubesi. uBhubesi waye-owner le farm, wayenokhahlo futhi ebacwasa abasebenzi. Nakanjalo usisi kaNonhlahla wamfunela uNonhlahla umsebenzi laleli bhunu lifuna ukumbona. uNonhlahla wafika e-ofisini waleli bhunu, wathi nje mayingena leli bhunu lelakhangeka lamncoma ukuthi muhle, lathi futhi utholile umsebenzi. Uthe nje seqalile sesebenza leli bhunu labiza meeting, eqala nje ukusebenza. Le meeting lathi liyikhuphula isalary abayiholayo la efamily, ikhuphula ngotiligi. Utiligi kwakuyimali engango-R200 uma uyiqhathanisa nesikhathi samanje. Njengoba nje sesebenza uNonhlahla, leli bhunu ke laqala lamthanda futhi limnayekela kunabanye abasebenzi. Belifika kuyena lithi akaphumule, limkhuthaza futhi ukuthi akadle ephuze namanzi. Khamba isikhathi nje abasebenzi banothisa ukuthi leli bhunu engathi limthanda kakhulu uNonhlahla. Baqala abasebenzi bamzonda uNonhlahla futhi bemhleba futhi bemhleka. Njengoba nje kuhamba isikhathi, uNonhlahla ukwanaka ukuthi abasebenzi ngathi abasamthandi, wavele wayeka ukusebenza, wahlala enkopholo. Uthe nje esehlala enkopholo izinsuku seziningi engayi emsebenzini, labuza leli bhunu ukuthi uphi uNonhlahla. Abasebenzi baphendula ngokuthi abazi. Laphinde futhi leli bhunu labuza usisi kaNonhlahla, wathi usisi kaNonhlahla usenkopholo ulele. Leli bhunu ke lathumela induna ukuthi ayihambe ziyobiza uNonhlahla enkopholo. uNonhlahla wayithukile kakhulu ngoba wayengazi ukuthi leli bhunu limbizelani, wayeyitshela ukuthi lifuna ukumxosha nje kule nkopholo. Kodwa uNonhlahla wathi engene e-ofisini laleli bhunu, lasakahlale phansi, lalikhama, lambuza ukuthi uyekeleni ukusebenza. Wachaza uNonhlahla ukuthi abasebenzi bebemhleba futhi bebemphatha kabi, bemhleka mayesebenza. Leli bhunu ke lasuggest ukuthi okungcono uNonhlahla akahambe yosebenza kwenye ifamu yalo ebizwa ngokuthiwa kukaNtshakaza. Lave lathi akahamba uNonhlahla eyolinde emotweni liyeza. uNonhlahla wangena emotweni, laqhamuka leli bhunu la driver bahamba. Kodwa leli bhunu imoto lavele lacela ukuyikhomba eMpangeni, lathi liyobheka into yokudla. Ngaleso sikhathi sakudala iMpangeni engakabizwa ngokuthiwa iMpangeni, kwakubizwa ngokuthiwa kuseMpangeni wakweSakamthetho, ngenxa yokuthi igodi enjengomatshani mevamhlophe bezilwa kuleya ndawo leyana. Then abelungu ngo-94 bayishintsha le ndawo sebekhanda idolobha bathi kuseMpangeni. Njengoba nje leli bhunu imoto likhomba eMpangeni, ke lacela ukuthi abahambe beyodla kwenye i-restaurant ngoba lilambile. Bathi bangena kule restaurant, amanye amabhunu avela nqapha phuma ngenxa yokuthi le restaurant wayengangeni umuntu omnyama. Bangena bahlala phansi ba-order ukudla. Njengoba nje be-order ukudla, amanye amabhunu abagqolozela ayababuka ukuthi ifunani le ntokazi emnyama ngoba akangeni umuntu omnyama la ePortuguese. Kunalokho baqhubeka badla. Kuthe nje kusenjalo uBhubesi wavele waguqa phansi, wakhipha iring, wampropose uNonhlahla. uNonhlahla wamangala. Leli bhunu lamtshela ukuthi liyamthanda uNonhlahla futhi liyafisa ukuthi uNonhlahla ebe umfazi walo. uNonhlahla wayebone ngena choice futhi wathuka ngoba wayengakaze ethandane nomuntu omhlophe ngaphambilini. Lisenje leli bhunu lisenza lokho, bavela anyanya amanye amabhunu aphuma nqapha, amanye ashaya ihlombe ababongela. Badla, baphuma bahamba baya kubo kwaBhubesi lapho ehlala khona leli bhunu. Bathi nje befika besaphumula, uNonhlahla waveza ukuthi ngokwesintu
leli bhunu kumele liqale liyolobola ekhaya kubo ukuze beshade. Kwaba kanjalo leli bhunu lalobola bashada bahlala ndawonye. Manje sebehlala ndawonye around November kulowo nyaka uNonhlahla wamitha. uNonhlahla wamitha ingane yentombazane. Khamba isikhathi uNonhlahla wateta ingane yentombazane ebizwa ngokuthiwa uHelen. Bajabula baba nomndeni ofudumele njengoba sebenengane. Futhi elibhunu lakujabulela ukuba nengane noNonhlahla njengoba lingazange lize lithandane nomuntu wakolunye uhlanga. Then ithe emva kweminyaka ewu5 leli bhunu langena engozini yemoto lashona. uNonhlahla waqhubeka yedwa wakhulisa umntwana. Uqhubekile warana lamafamu lawo o2 kwaNtshakaza nakwaSigombe. Umntwana ukhulile waze waba na9. Umntwana wabo bebembiza ngokuthi uHelen. uHelen kwafunda ema-primary amabhunu. Wahamba futhi wofunda kwenye high school ebizwa ngokuthiwa kuSempangeni High lapho kwakufunda khona belungu. Waze waqeda uStandard 10 kule high school. Uthe mayiqeda kule high school wahamba wayofunda eThekwini kwenye medical school eyofundela izinto zobudokotela. Ufundile eThekwini waqeda. Uthe mayibuye eThekwini wathola iposition yokuba yiassistant nurse eNPA. Ngaleso sikhathi lesi sibhedlela sasisabizwa ngokuthiwa iNPA, sasingakabizwa ngokuthiwa iQueenland. Uqhubekile wasebenza kulesi sibhedlela sasibizwa ngokuthiwa kuseNPA. Njengoba nje la eNPA omunye umjito osebenza khona la useneminyaka esebenza obizwa ngokuthiwa uPeterson Stenberg. Uke wakhangeka kule ntokazi lo Ellen wamshela bathandana. Sebethandana baba nabantwana amawele bashada bahlala ndawonye. Njengoba nje siqhubeka isikhathi besebenza bobabili, uEllen ukwathola iposition eNgwelezane esibhedlela. Wathola iposition yokuba umatron. Uke wayithatha le position wahamba wasebenzela eNgwelezane. Kodwa uthe mayifika eNgwelezane wanotice ukuthi ama-facilities awafani nawase-NPA. Iy'nsiza zokusebenza ziyashoda, kunzima ukusebenza eNgwelezane ngenxa yokuthi imbhede ama-patient benganele, futhi nama-hospital bibs ebenganele, nama-room ahlala iguli ebemancane. Kuhamba isikhathi lonto yamxaka kakhulu futhi yenza umsebenzi wakhe wanzima. uEllen ukwabhalela ihead yakwa-health eyitshela ukuthi ziningi izinto eyishodayo kulesi sibhedlela kodwa ayikaze izimphendule. Ukwacabanga isu lokuthi okungcono akasebenzise lo mjovo obizwa ngokuthiwa imorphine. Imorphine buvele suppress nje umzimba, stroke mase uyashona. Ukwabiza meeting abasebenzi bakhe wabatshela ukuthi umuntu mase segula kakhulu kumele bemjove ngalomjovo obizwa ngokuthiwa imorphine. Kodwa abasebenzi bakhe abakazi beze bevumelane nalokho. Bathi ku-against inkolo zabo. Futhi abanye bavele bathola ama-transfer bahamba bosebenza kwenye indawo ngenxa yokuthi babebalekela lesenzo. Abakaze beze bevumelane naye. Kodwa yena wathi uzoqhubeka ekwenze lokho. Wathi uzoqhubeka mebona umuntu masegula kakhulu uzovela amjove amqedele. Yena bekholele ekutheni umuntu uyamphumuza einhlungwini anazo mayemjova ngalomjovo. It's either unqunyiwe noma usegula kakhulu. Uqhubekile wayenza lento, wathi futhi uzoyenza yedwa lento. Njengoba nje lokho eqhubeka eyenza lento, abanye abasebenzi bebengayithandi ngoba bebekholelwa ukuthi ubulala abantu. Ebethi masephethe lo mjovo bebembiza ngokuthi ujudgment. Siqhubekile isikhathi ekwenza lokho futhi abasebenzi bengayijabuleli lento ayenzayo. Uthe nje emva kwesikhathi waretire emsebenzini. Wahamba uhlala ekhaya waphunyelwa zimali zakhe. Njengoba nje sehlala ekhaya ukwakujabulela ukuhlala ekhaya sengasasebenzi futhi wakhumbula nokubuyela emsebenzini. Kodwa khamba isikhathi waqala waba namaphupha amabi. Ephupha ebulala abantu ebagenca engazi ukuthi lonto yenziwa yini. Then ikuthenga elinye ilanga ade eqeda ukugeza eyibuka esibukweni. Wabona engazi ukuthi kuneziguli la ngemuva emva kwakhe eyilimele, eyigcwele igazi futhi eyigqoke impahla zalesi sibhedlela ade sebenza kusona. Lonto yamthusa kakhulu, wamemeza. Watshela futhi umyeni wakhe ngalento, kodwa umyeni wakhe wathi bekuyiphupha elibi nje, yinto esazodlula. Qhubekile
ethi mayilele embhedeni ebone ngazuthi kunezidumbu phansi abantu abalimela abagenciwe. Lonto leni ibimthusa kakhulu Ellen futhi kwesinye isikhathi beyitshela ukuthi uyaphupha kanti lento uyibona ngempela. Lento iqhubekile bememeza endlini. Umyeni wakhe waza complain ukuthi uthusa ingane. Umyeni wakhe ukwadecide ukuthi ongcono akamuse kwenye isenta yinhlanya eseNewcastle emadadeni eyekhona ngenxa yokuthi uthusa ingane eseziyamesaba. Umyeni wakhe kwamphoqelela uEllen ukuthi eye kule center eyohlala khona. Kodwa uEllen sehlala kule center ke baqhubeka lokho bemgcisha ngamaphilisi. Yena bazi ukuthi akahlanye. Njengoba nje kwenzeka lezi zinto uyayibona ngempela kodwa bebengakukholwa lokho. uEllen uke wahlala nabaphathi bakule center kuyona batshela ukuthi lento ayibona ireal hayi ngoba ehlanya kodwa bebevele bemgcisha ngamaphilisi. Njengoba nje uEllen ekule center ucela usizo lo muntu oseyikhundleni eziphezulu ozokwazi ukuthi emkhiphe lana njengoba akekho umuntu akholelwa kuyena. Wonke umuntu uvele ethi uyahlanya. Ucela noma ngabe ubani oseyikhundleni eziphezulu ongakwazi ukumkhulumela nabantu abakule center ngoba yena ukhumbula izingane zakhe kanye nomyeni wakhe. Ngiyacela noma ubani ongakwazi ukusiza uEllen noma ngabe umuntu oseyikhundleni eziphezulu noma ngabe umuntu futhi onesikhundla kwa health ekwazi ukuthi emkhulumele ephume kule center ngoba ayimphathi kahle. Ngiyacela niqhubeke like and subscribe phinde futhi ni share ni comment. Inamba ka WhatsApp le besijwayele ukubhalela yona sesisebenzisa manje email ethi nsikatv@gmail.com. Ngiyabonga.